prophecy that konumuntu oganayo e-Africa. Now you know it's not as easy as stepping in. Oh, hi guys. I don't know what happened. Nami nguyena bengeke ngisakwazi uphinde ngene. Yeah. Anyway, speaking of sensitive topics, ne? Umakabani mazi nawe. So manje wena usujika endleleni. In what way? I don't know. That's what I'm trying to get to the bottom of. What's okay? Like, what is going on here? Baba-ke wangifonela ngisemsebenzini. Athi mina khona inamba ayifunayo. So kwasevele kunengxabano vele endlini futhi mina ngangingayazi. Yes. So yena waphethe ucingo lababa wayithola le namba, uyithola, uyayisave, uyakhuluma nalo muntu ngaphambi kokuthi azaqonde ku-video yayombuza ngale nto. Who's this person? That was Papa's girlfriend. Wena unike ngani? Wait. Untombazane ifuna i-passport yakhe. Ubaba lento yakho ukuthi athi naye khuleka ngizokusiza sithi into yakho ngineza isibani bani akusiza. So manje uswazi yena bese thatha ngokuthi shuthi mina imini osafuna lo sisi ukuthi abuye mina ngiyahlanganisa. Ekubeni yena abantu wangifonela wangibuza ukuthi hawu ila yaqala khona la. Ubaba angimsizi ngey'ndaba zakhe zomjolo. Ngenza lokho esuke kusho njengobaba esuke ngithumile. Bese ubaba kumina ena. Ifunela lo muntu wena umtshela ukuthi angakhulumi yonke into yobuswazi. Akamblock angikhulumisi. Ubaba wami mfethu bese edabukisa ngeke ngamsizi bra. Ngisho ukuthi wayefika kuwena or wayefika kuNonhle. I was not going to do it. Ongizomsiza. Asomjolo. Umsangano is not my brand. Wahamba ungama watshela uswazi. Wathi you called. Sihle ungifonelile. Wathi angingakhulumi nosokwena angikublock. Usihle has no boundary with that. Do not get involved in your father's cholering stories. Like, that's just weird. Who sent me to phone ungami? No, Papa. Wangabe sasho video I ukuthi can baby wait girl, akasasho video ukuthi no yini engimthumela ukuthi athi He ena saved himself. ungiphatha kabi lokho ngoba khombisa ukuthi yena khona izinto asuke ezenza bese mase zivela angekaze akwazi ukuthi ayiqonda khuluma iqiniso kuzona asho ukuthi no yimina engangade ngimthumela ukuthi akawufuni nami ngoba ngangeke ngivele ngisuke mina ngimsendele inamba angayicelanga yena. But ngoba nina niyakhuluma wena-ke awuphakamisi ngani ucingo ukuthi let's meet up and have a conversation asikhulumeni. Angithi yonke lento yenzeka lento le intombazane le akangitsheli mina ngikhathi lutho. So lento uzoyiqhamukisa yena the day sekuqhamuka lento kaNkulunkulu. Shuthi bantu ayiqhamuka ngalento yokuhlukana kwakhe noNkulunkulu bethuka noma ngangingize ngazi. Wasuke wayona ngusafaqama lama wami. Ayi mina udlalele Yeah. isikhathi esikhona phakathi kwalento uyabona ukuthi noma kwanthiwa yayikade imphatha kabi njengoba eyenza manje uma ngibona ukuthi angihlinele kufanele ukuthi angikhulumise angibuze or kube khona into ayishoyo. Wayebe ungangibuza njengoba usuke kusithi nje ayikho into ofuna ukuyikhuluma nami because mina ngingena iy'ndaba zomjolo zikababa imina engidicayidela ubaba ukuthi ubani ohlalayo imina engidicayidela ubaba ukuthi ubani ohamba ngizibuza ukuthi ngangikephi mina eshiyuma ngangikephi eshiyuma ngikule ngangizomdicayidela kanjani mina ubaba yonke leyo mbuzo leyo ngiyafisa ukuyibuza kuyena. Sithe loves Dad. Like, Dad will do the most bizarre things. Sithe will skip besides him. So my ibuka idlala i-chess nje le bangumuntu oyedwa and that person is OBJ. One thing I need you to understand, I'm not taking any sides. So khulumani nafethu kona kuke kuba awkward. Khona sonke sohamba no-baby Zwi siyobona ibhani nje kube mnandi. I'm sick of this. Fana ngimazi guys ngimbona kuma-video baba uma ngenzela i-video call ibuhlungu leyo nto abangamele ingane engangenayike lingakaphumi kodwa ngiyazi. But anyway, can we do a young cheers? You will behave. See you on Cheers. Saturday. I love you. I love you too much. Okay, thank you. Manje siyangena enkonzweni Academic Emotions nokujabula iphinde futhi ngibe nokuba phansi nje kodwa-ke ake sibone ukuthi usuku lusiphathileni futhi luzophetha kanjani.
ibandla lami lifora ngaphansi kwezayoni sinama-branch awu-25. Kunento engithinta umoya nje la ngaphandle, kodwa uma ngifike enkonzweni ngifike ngivuseleleke ngikhohlwe ukuthi kodwa khona into eke yangithinta kahle. U-Abrahama uma ezothatha umyalelo akabuzi ngisho kulo ayehleli naye ayephilisana naye ukuthi inkosi nguthatheni lo myalelo. Entshumelweni yakhe u-Abraham nongalaleli unkosikazi cha engaqondene nabo. Hhayi mina yike into engitshela yona bandla nkosi yami amama. Uma ngisesontweni nami angizazi ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe solo omunye ezongibuza ukuthi hawu ukhalela nasontweni. Kwesinye isikhathi angisakhumbula nokuthi ngike ngakhala. Angeke ngize ngisho ukuthi nginobizo angizazi uma ngabe kukhulekwa kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi mhlawumbe sekuphuma iy'nyembezi usuyakhala kodwa umuntu uma engakubuza ukuthi ubukhalelani nokwenze njani nami angazi. Sithi Amen. lapho kukhona I am prepared mangizwe. Ngiholwa uNkulunkulu manje. Ngolo moya ingcwele okhuluma. Usihle ukhona lesontweni. Anginama-feelings angizwa lutho. Usihle ungidelele ngale ndlela yokuthi at some point ngayibona ngiyinto engelutho engena ey'ndabeni zami noma ku-VJ. Lokhu kungidisrespect-a ukuphindaphindwe kaningi. Isizathu esenza ukuthi sixabane noSwazi. USwazi yena wayevele esenenkinga nami mina ngingazi. Ngenxa yale nto engingayisho ukuthi ubaba wayengithumile ukuthi khona inamba yentombazane ayeyifuna wayithola efonini yakhe. Wangibambela lelo gqubu lelo ukuthi ubone mina ngisenda inamba efonini kababa. Uma esethola leyo namba wathola ukuthi umuntu owayekade esendana nobaba. Kaphele kodwa-ke it was a very good day. Sibusisekile kakhulu. Ngizohamba kanjani? Hhayi hamba kahle. Kanti manje ngiyemotweni ngishiye uhlabade ngemuva noSihle. Ingoba ayikho vele into esingayikhuluma noSihle ngoba ngisho sawubona akuyona into yethu. Manje le ndaba le yase-avoka ithanda ukunginikeza inkinga ngizoyenza njani? Ngicabanga ukuthi esengikushilo mina ngeke kushintshe. Kodwa nje inkinga unayo uyambona ukuthi akekho right. Ayikho phela into esizoyenza. Ngimenze njani? Shishe kanjani? Into eyenza ukuthi ubaba simbuze nje inkinga unayo uyambona ukuthi akekho right. Ayikho phela into esizoyenza. Ngimenze njani? Shishe kanjani? Into eyenza ukuthi ubaba simbuze sifuna ukusonge avoka ukuthi ngifuna ukuthi uma ngabe ngenza into ngenze avoka mhlawumbe noma engibuza umama uGuleyo ukuthi hawu yini lo yenzayo kube ukuthi ngiyasho ukuthi ubaba ngikhulumile naye ngamtshela ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi wenza into bese banalokho ukuthi hawu laba benza izinto bengangitsheli. Umuntu uma enenkinga yena akathole sakhe space. Lesa space ngicabanga ukuthi esey'ngane zami nani avoka yikhaya ley'ngane zami ngoba ngangifuna ukubanikeza i-freedom yokuthi abangahlali espacini la khona mina yabo. Wena indaba yakho noSwazi ngizoyenza. Angazi sizoyenza ngazi. Uyena uSwazi owathi ngingaphinde ngimkhulumise wathi nje akafuna ukuphinda akhulume lutho nami. Ngathi hhayi-ke okay kulungile uma usafuna ukukhuluma kulungile. Unifuna sezinjani? No, ngeke ngisho mina ngisho inini ofanele ngizwe ngani ukuthi wena ufisa ukuyenzela. Ngicabanga ukuthi bona njengabantu besifazane uma sebedinga mhlawumbe ukuthi ingenelelwe yini bangangithinta ukuthi hhayi cela ungenelele la. Kodwa bona isadinga bona ngoba ayikabehluli bona ukuthi bahlale phansi bayikhulume leyo nto. Ake bahlale phansi sikhulume. Ngizokhuluma naye kanjani ngawo phela kakhuluma. Uma ngikhulume no-T? Yeah, khuluma no-T. Okay.
Yeah, mfethu sayabona-ke la it's a peace ulwandle eline-peace. Sisebhishini, okay. We're gonna be chilled and we're gonna be talking about indaba nje zomndeni. Ulwandle ngiyalithanda. It brings peace. Sagcina nini vele futhi inyama sama out phezulu. Yeah, sibe ndawonye kube yithina like kube khona unjabulo sihlangane bese sihlale Ngisakuzoyidlalela ibhola injoba sinayenzela sishayele ikhuthukela nje abantu bandawonye sihlangene yazi ibirthday yababa isikamini mhlawumbe kungenzeka futhi sibe ndawonye yabo abamnandi futhi nalokho ukhulekani wakaXaba abaningi bangazi ngo-K ngineminyaka ewu-38 u-K uzalwa Phindile wakaMadlala noVusi wakaXaba. u-K uyathanda ukuhleka uyathanda futhi nokuyijabulela. Okay, into esengangibona izama la emhlabeni engaziyo futhi ukuthi uyayithanda is a car wash business. And uwumuntu wabantu. Hayi khona ubudlelwano bami noBaba bu-right. Inkinga ukuthi ngingahamba ngangahlala kakhulu nabo kakhulu nobaba. manje nonkosi yazi la phela sagcina sikhulumile kodwa asiqedanga ngisathi ngisafuna ukuba nombuzo la xa ukuthi ePinetown ngoba ngakugcina usePinetown so ngathi uma ngifike e-Avoca ngakuficisa e-Avoca kwaba yini mhlawumbe into eyadala ukuthi ugcine usudecide ukuthi ube se-Avoca ungakusaba khona ePinetown kwaba khona ungazwani phakathi kwami nobaba nanokuthi okunye okwenzeka ngefesi okufanele mina ngibe nesikhathi sokungena endlini so ngimdala mfethu ngimdala kakhulu kahle kahle kufanele ngabe ngisahlala wasekhaya kodwa ngokuthini ukulimala kwami kwangenza ukuthi ngingakwazi ukuy'lekelela kwezinye izinto mina khe sengidudume 3 times icala lami angilazi konke lokho khe kumenza ngihlale nginovalo Ngesikhathi ngilimele ngisesibhedlela, the first person engabatshela ukuthi abamfonele was my dad. And they called him and he showed up. And then after that, I did not see him. Up until he called and said I must come to Pinetown so that Umam Swazi can take care of me because I couldn't take care of myself. so I had a lot of challenges engangayitholi support kuwona ngale ndlela ukuthi I was getting blamed for all the silly things yabo ngathi manje ngingane encane yabo and uma ngabe kukhona iphutha lami engalenza umuntu ushayela lawo ne ukuthi phela business baba siyamazi angikhulumanga into wrong phela nje ngaphakamisa izwi ngathi mina lento ayenzayo ngithanda ngeke ukufihle into ongayithandi yes into futhi mi wrong behlele ukuthi mina ukumshaya ubaba lokho angikwazi I'm going through a lot here. I can't sleep at night. I almost died. So all of that is ringing through my head. I just couldn't take it. And another thing, bengavumelekile ukuthi ngiye-Avoca mangilapha. Bengabithiwa ngingayi-Avoca. Yiye ngenkani. like I understand ukuthi vele umuhle nomzali kufanele umhloniphe ngiyakwenza lokho njengoba neBhayibheli lisho mfethu lithi hlonipha uyihlo nonyoko zinsuku zande ezweni kodwa nani boyise lingabathukuthelisi lokho kusho ukuthi nathi sabantu sinemizi siyadinga futhi ukuthi sicatshangelwe sinikeze indawo yethu I don't know why parents always forget that last part, but I think that's necessary. Because it's always both ways. So that's why I'm quoting that line from the Bible, because if Bible yes guidance. Yes. so if unganginiki indawo yami njengengane then how do you expect me ukuthi nginikeze indawo yami so kumele sithole yona le ndoda umuntu omdala unjabulo sikwazi naye futhi asizwe iy'khalo zethu sikwazi ukufika laphana nobaba Ubaba akuyena lo muntu ongafika uthi uzothi omkhulu sacela ungichazela o-1 no-2 kuhamba kanjani hayi bafowethu ngiyajabula ukuthi kube yimpumelelo ukuthi sihlangane futhi namhlanje yabo isikhathi mfethu ongizele ngaso yabo ngakho namhlanje ngidecide ukuthi akulungile ngoba vele Sunday akukho kutheni nawuthi ngize mfethu ukuphambisana na kule nkulumo yanamhlanje hayi udoda lo ukuthi ngiyavuma manje ukuthi seliqinile uKakayi no mfethu udoda sikhulele Kapteni
Sibuyele bantu abasha baculile kwamnandi kwadunyiswa. into engiyibuka nje umkami wonke bakhosha ukuthi noma kule simo ngi-support Ya kodwa sikhonze kahle namhlanje. kumnandi simbili yabo kodwa ngizofisa ukuthi sihlale sithi uxoxaxoxa okuncane ngale nto yokuthi ngiyafuna kodwa ukuthi silungise le nto yakhona sihle ngilinde phela mkhathi abantu uma besibona abazalwane esontweni yabona kube ngathi kumnandi yonke into yabona kodwa bese kuba nale nto yokuthi phakathi kwakho naye kunale nto ekhona. Ibandla abazalwane abangangeni indaba zemizi yabantu. Abenza bekuzele bezokhonza uNkulunkulu. Siphumeni sigodukele sihambeni siye emakhaya ethu. Lento iyafuna ukuthi nikhulume omunye uzwe naye isayidi lakhe. Ukube akusekho la empilweni yakho la ekhaya, ngabe ngilizwa isayidi lakho. Wena wezangana umuntu wayengaba namandla ukuthi athi la ungabibikho yimi. Angilimaze loya muntu loya, wangihlukumeza ngendlela engingakaze ngicabange emhlabeni. Ngokwami ukucabanga ngibona ukuthi uSihle mhlampe ikona ngathi mhlampe kunomthelela kuthina. Angifunanga ukuthi uSihle angilawule ngize ngobaba uShwabane. Kube nabantu uSihle angathandanga ukuthi babe sendlini. Ngangeke ngikwazi ukubaxosha ngoba babeza ngoNonkosi. Kodwa kuyadinga ukuthi umlalele nawe. Uyacabanga ukuthi ngilalela isayidi lakhe, hhayi ukuthi wayegcina la. Lokhu ayekwenza usaqhubeka usakwenza. Wena mina ngikutreat-a as umama wengane. I think sure the content we understand. Ingane zala ekhaya ezinye zazo zinganganami, ezinye zazo zindala kimi. There is no way ukuthi bazongibona ngumanje ngoba ngisho ngaphathi-ke kwami-ke i-breastfeed. Ngizofanele ngilande mina oqebule yethu la wena ngizoholela impesheni mina la kwami. Ukuze abantu angisebenzi kanjani. Okokuthi mncane kodwa kusala umama kubona. Mina njengenhlokwe yala ekhaya ekugcineni ngiyafisa mina ukuthi if usufuna ukulungisa lo mndeni wena bambisana nawe. Asikhuluma okungasesayidini nakho-ke senze usuyivezile indaba yasihle ukuthi kukhona into efanele ukuthi ilunge. Uthini indaba yase-Avoca? Kwenzakalani indaba yase-Avoca? No, ngicabanga Ikhaya lobani? i-Avoca ibhilonga ey'nganeni zami. Loya anti uhleli lapha e-Avoca, usahlaleleni, usamgcineleni. Ungule ngizoze u-anti ngoba une-age ka-anti wami. Ukuhlala kwakhe azahlale e-Avoca wayefike ezoyibonela iy'ngane zakhe so-ke ngangingeke ngimhlosheke. I did my research as always and I literally pushed uVJ. Ngathi ngeke ngihlale nendoda yomuntu endlini ngoba angifuni ikusasa umuntu ehambe ema isitifiketi somshado esindoda yakhe noma engahlala noma engayizalela kodwa kusemthethweni yami indoda. Ngathi please fix this if ufuna ukuthi siye phambili. And shema wangihlonipha Shemashwabane wayilungisa leyo nto leyo. Yes, wangitshengisa uNonkosi. Manje why kukhona umuntu pho owenze sengathi lonke ey'nganeni zakhe umuzi wakhe. Akekho umuntu onamandla e-Avoca ohlula mina. Njengokubona nje kuhleli iy'ngane zami. Iy'ngane zakhe lezi ezinye-ke engizona zakhe abahleli nazo. Okokuthi iy'ngane ukuthi angingazi-ke ngoba ngike ngaphela khona ngibaphethe ubani ohleli la ubani ohleli la kodwa nje umuzi wase-Avoca owey'ngane zami nami. Ziningi izinto ezenzekile ngithuka ubusuku nemini ngule enza ama-fake account on WhatsApp ethi ingane yami angiyonika VJ wabiza ingane yami ngebhomu. Everyday ngiyakhomplela VJ nange ngibhala kwama-statuses WhatsApp bangibiza ngembuzi ehlinziwe. Mina nje bengikhuluma ngakho manje bengifuna kulunge le nto kaSihle. Kodwa idinga ukucacisha le ndaba yase-Avoca ukuthi imi kanjani. Singakaqedi okunye kufuna Eyasihle iyobuye ilunge iyoyilungela yona. kulungile asibone ukuthi senzeni. Khipha into zesonto. Uzohamba uzokhipha into zihambe siyobona ukuthi ubani ozokumasaja. Nini ngigqoka into zesonto sengi-right.
Ngishonile ilanga manje. Bosi. Ukulaleni? Inhlelo nje. Yabo. Igama lami nguNonkululeko Xaba, ngihlala e-Avoca, ngina-43 years. Mina nginabantwana abawu-2, uThulani noKini, bowu-2 abantwana baba u-VJ. Uba-VJ umyeni wami, ngishade naye. Sashada ngo-2005, wasethenga umuzi-ke la e-Avoca. Sahlala-ke nabantwana bakhe abawu-12. Njengamanje uba-VJ asihlali naye ekhaya. Sekuphele mhlampe 20 years ehambile. Alright? Yeah, ngi-right. Yini into engiphethe kahle mhlampe? No, emoyeni ngi-right, ngakhuluma nobaba about ngelo nge-Avoca. Because kunezinto ezinye ezenzakalayo uthola ukuthi kunama-siblings ethu like osisi bethu abanye abangasezi la. Mhlampe khona nini into eniyaziyo nobaba. Awukho usisi kukhuluma ngey'ngane. Angazi nami ukuthi abantu bashintshwa yini. Noma mhlampe khona mina engakwenza, angazi. Abanye babo uma ngabe sengihlangana nabo sengikhuluma nabo-ke bayachaza noma bengeke beze besho ukuthi uyena okwenzile, kodwa bayasho ukuthi cha, ngafika e-Avoca ngaba nenkinga mhlampe yaze yangidala ukuthi ngize ngigule. Iyona sithathe senze mhlampe ngabe ngiseze e-Avoca. Izinto zihamba kanjani phakathi kwakho nobaba? Amazi kuba on and off cha. Ayifunayo, efuna amadokhumenti athile angithume.